Hawu yayinganale emakhaya. Inkulu weekend. Sorry. Wesiduma kwenze njani? Ibe isiduma. Yini lento egqokile? Hawe manje njengoba ngathi bengazi imbungulu manje. Hayibo sisi isweki lena. Buka siyabangena. Inyanga yembokodo sisi. Ukhona uPopayo kanje. Ngamboni khona lawo Popayo ngathi uBob the Builder. Hayibo. Uyabona ngathi uBob the Builder nalamaguza akho. Ungena yini ngempela ungena yini? Liyabiza leguzu. Awusazi istyle wena. Ngiyavuma ngistyle kodwa njengoba umdala kanjena nje. Unosichama ngaphi? Uyofuna ukuchama kanjani lapha mase uqina umchamo? Sisi Kusemi iyakhunyulwa lento. Uyobuya ikhumuleni ngaphela umdala wena nama-break awase. Uyokhumulani kanjani? Awubona yakho njile ukuthi ngiyakushiya ngiyojiva ngeke uyasala. Umondi lo ukuthi ngiyakushiya. Ngicela ungigumulele. Okusalayo ngiyojiva sisi. Ngicela ungigumulele lento. Ngoba nje uthi nguBob the Builder. UBob the Builder nje sisi. Umumbi nje izingane zofika ihleke ibhadi. Awuyazi fashion Abigail Kodwa phela nabantu bayinto yengane lena. Njengoba umfazi ungaka. Ngigqokeni ke manje bangumfazi. Maningi abaphini faka right la. Ngizohamba ngiyokhethisa. Wesisi. Ngicela ujike. Ngeke ngivume nje mina. Kuyothiwa ngathula ngathini umakhelwane wakho. Ufuna ngihambe nawe ngizokushiya. Nhlobo ke ngeke ngikwazi. Hawu, uyodansa udansana umdala kanje mawuphuka lapha amathamba obehlumene nini?